Upastor wesizwe, upastor welingi, siyabingelela. Philo phusha uphumelele. Sibheka la udaba lamaphupho. Inamba akuyisenzo kuphela ngoba uyimember i-channel. So ngona nika 5 number ngiyakufonela ku-WhatsApp. Qhubekela ukuthi ku-WhatsApp. Awungithumela msebenzi. Awungifonele ebusuku. Awungifonele ekuseni. Ufona from 9 to 5 kuphela. Ungifonela-ke awungibuze igama but uyichaza wena igama, uchaza inkinga kuphela. Futhi uyabingelela usho igama noma nesibongo noma into ohlala kuyona. Usho iphupho phela. Fundiswa Gabela 1549 amen mkhulu. Ngicela ukuze ukuthi kusho ukuthini ukuba umuntu othandana naye ewasha. The only problem here umbiza ngomkhulu. Guys, upastor wesizwe lo. So sivama ukusinza igama lo muntu asuke elisebenzisa. Ngiyabona. That is why kunabantu abawomkhulu on the social media because they present themselves as omkhulu ogogo and so and so and so on. I never said ngumkhulu or ngugogo, but I said upastor. So uphupha la umuntu othandana naye, your girlfriend, your boyfriend, your husband, your wife ewasha. Nazi ngikusho number 1. Ngokujwayelekile uma ngenza uphupha umuntu wakho, uphawu oluhle uma ewasha. Lolu lusho ukuthi kungenzeka kudingeka inhlambuluko futhi ukhombisa ukuthi kunoxolo-ke okumele nilwenze. Nilungise inkinga, nilungise ingxabano eyikhona noma ngesikhathi sendlule. Unumero 8 verse 21. AmaLevi aziphothula ahlanza izingubo zawo. Aroni wanikela ngawo abe ngumnikelo ukuzuliswa phambi kaJehova. Aroni wawenzela ukubuyisana ukwahlambulula. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho uphawu oluhle uma ewasha. Lungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu usekulungele ukuxolisa noma usezimisela ukuxolisa nokulungisa iy'nkinga zobudlelwane benu. Okay. 3. Kuyenzeka uma uphupha umuntu wakho kube uphawu oluhle futhi uma ewasha. Olungabili uveza ula ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu kumele azihlanze, azihlambulule, ukungcola okanye ichitho noma amathunzi amhaqile. uLeviticus 11 verse 28. Othwala izidumbu zazo makahlanze izingubo zakhe. Number 4. Ngokwenkolo-ke uma kungenzeka uphupha umuntu wakho kungawupha oluhle uma ewasha. Lungabe lusho kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu kumele aphenduke, asindiswe futhi alahle izono, ukungcola kanye namanyala awenzayo. U-Exodus 19 verse 10. Jehova wayesethi kuMose, hamba uye kubantu ubangcwelise namuhla nakusasa bahlanze izingubo zabo babe sebelungela usuku lwesithathu ngokuba ngosuku lwesithathu uJehova uyakwehlela entabeni yaseSinayi emehlweni abantu bonke. Kanti isambulo 7 verse 14. Ngase ngithi kulo, Nkosi yami nguwe owaziyo. Lase lithi kimi, laba yibo-ke abaphuma osizini olukhulu bahlanza izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu. Number 5. Asiyibaleke la. Uma uphupha umuntu wakho kungabe uphawu oluhle uma ewasha. Lokhu kungabe kusivezela ukuthi usho ukuthi lo muntu uzokwazi ukuguqula isimo sempilo. Uzokwazi ukuthi elungise isimo sempilo yakhe futhi isimo sempilo sizokuba ngcono. Yaphinda aphumelele lo muntu. Futhi komunye nje kuyaye kuvele uma ukuthi umuntu omatasatasa nokulungisa isimo sempilo, umuntu futhi ozolungisa impilo ngempumelelo, isimo sempilo sibe sihle kuzoguqula impilo yakhe. Siyabonga kakhulu engathi ngalunga kumuntu wakho, either your husband or whoever, akhuluma sifafaza nje igama likaZesu ukubona kwabantu.